Uyaqhubeka umbango wesihlalo sobukhosi buka Zulu osowudonse cishe unyaka. Umntwana uSimakade ufuna kubukezwe isinqumo sikaMengameli sokugunyaza ngokusemthethweni isilo uMisuzulu njengengonyama yamaZulu. Emaphepheni awafaka enkantolo, umntwana uSimakade uthi inqubo nesiko laseNdlunkulu akulandelwanga mhla kuqokwa isilo uMisuzulu. Ungoti wezomthetho uAdvocate Mpumelelo Zikalala uthi inkantolo ingase isebenzise umthetho wobuholi bendabuko i-Traditional Leadership and Cohesion Act ukusombulula lolu daba. Makuthiwa kukhona isilo sesibuzile esisuke songena esihlalweni noma esihlalweni esikhethwa kanjani. Ukukhethwa kwalowo muntu uzongena lapho kusuke kungahlangene kakhulu nomthetho ngoba kube imigomo nemibandela nemikhuba yomndeni wakwaZulu okuyiwona futhi okhethelayo ukuthi uthini. So inkantolo kuyomele iqale ibhekeke noma sisitshekho isinqumo senkantolo sithini. Singabe sithi ngokomgomo nemibandela nemikhuba yakwaZulu awungenanga kahle noma ngomgomo nemibandela ngokubhalwa kwalomthetho sibiza nge-Traditional Leadership and Cohesion Act awuzange uzongene kahle. Icala lizongena enkantolo ungakapheli nenyanga kukhotheme undunankulu wesizwe samaZulu inkosi Mangosuthu Buthelezi wayeseka kakhulu iNgonyama ingene esihlalweni. Kodwa ngaphambi kokukhothama kwakhe uShenge wazwakalisa ukuthi kunongezwani phakathi kwakhe neNgonyama okwaholela ekutheni angayicikici incwadi efungelwe eqinisa ngokuqoka kwayo. Akacaci-ke noma wagcine icicile noma cha. Incwadi efungele ebhalwe umntwana ongaphinda ngene isakhona ngeke izikwazi ukuthi isuke njengobufakazi. Kodwa into esingenzeka manje ngabe sekuthiwa ake sithathe umuntu ekade ehamba naye eduze noma ekade ekhona makuthiwa kukhulunywa ngale migomo nemibandela elandelwayo nemikhuba eyenziwayo mangabe kuthiwa umuntu sekufanele azongena esihlalweni noma azothatha iposition yokuthi azoba yisilo. Bese kuyabheka ukuthi kungakanani okukhumbulayo kuhambisana nemigomo nemibandela indlela ekubhalwe ngayo kwiZulu Royal Family. Kusenjalo uhlangothi oluholwa ngumntwana wombonisi ongumfowabo weNgonyama ebuzile uGudu Zwelithini nalo selifaka amaphepha enkantolo ephakeme eMgungundlovu. Nalo lifuna kubukezwe isitifiketi esigunyaza isilo uMisuzulu njengeNgonyama.